Akuwenani kanti okumele ushade uTetshu? Ukube bengazile kumele ngushaye wena. Ngithi bengeke ngishaya. Bengibheka nje ukuthi uzobuzwa nobuhlungu. Yeka. Kwenzeka iphutha. Sengikhohlwe konke. Cha, bangaqani. Ngixolele. Kwenzeke ngephutha. Ngangazi ngenzeni. Mange ngabona ukubheka eceleni. Angizwani inhlobo nje naye. Ngidalwe kanjalo. Kushuthi ukwenze ngenhloso konke lokhu. Kodwa besingazani. Kushuthi ubenokudideka nje ukungathini. Kodwa ke bengicela siqede lento la. Izobonana. Ngizela ukuzoqeda leya nto leya. Ngizocela umkhonyana eze phambili. Uphi baba kaMakhoti? Surya. Uphutatya. Hlamba uphuze lokho alalele khona. Ngicela ungamlendi lo. Mfundisi, asiqaleni. Selokashiwa umfazi nje akasahlali ndawonye. Bengalona nje nakancane iphutha lakhe. Wonke umuntu bengaphatheka kambi unkosikazi wakhe ehamba nomfundisi. Azashiye ngisho namadodakazi akhe amane wonke. Hayi, ihlazo ngempela leli. Yebo, waze wanenhlanhla lo muntu. Ukuthi undodakazi wakhe uyalotsholwa. Hayi lo mfana unenhliziyo enkulu ngempela. Sore, bezutatya phela ilungelo lakhe. Yebo. Mfundisi, utata usefikile. Ngicela ukuthi uqale manje. Ima. Engabe bathini labantu uma wentombazana ubalekile? Uqinisile? Akukho bebese bekutshela khona wena? Angazi lutho mina. Manje ke usho ke Surya. Ubuzoyilungisa kanjani yonke lento usebenzisa amanga? Hayibo. Ngamtshela uBhawu. Bawu kanti abatshela ngani ngangikade ngimtshelile nje ukuthi akubazisa. Akazi lutho nje na. Bengizomtshela mase isikhathi sesilungile. Isona siphi isikhathi esilungile? Emva komshado noma esezela abantwana. Indodana yami ayisona isilima ukuthi ngashada intombazane ephuma emndenini onje. Asambi. Mama ngicela ungilalele. Ungaphikisani nami. Kade ngisayibuza ukuthi ubhuti wakho uvume kanjani ukuthi kushada umshado omkhulu kanje. Ubusithulisa ngemali ukuze leli vila lentombazane izoshada ekhaya lethu. Ubuyitshela ukuthi thina somndeni ophansi njengawe. Awusho weSurya. Yini engizwayo? Uthini lo? Bekufanele ubatshele lonke iqiniso ngaphambi kokulungisa ubudlelwane. Phela uyumama wakhe lo mfana. Ngiyavuma ukuthi ukhathazekile ngomshado wadadweni, kodwa akufanele uphathe ngobudedengu. Ufuna simosha impilo yengane yethu ngendodakazi yenu eceleni. Mama, usengitshele konke lona. Umndeni wakhe awuthembekile. Asambi. Uma wabuyena wabaleka. Likephi iphutha labo? Uma umama wayenje nengane izofuza yena. Ukhamba lifuza imbiza. Asambi. Mama lalela, lalela. Ulalele phela. Asambi. Lalelani. Ngiyangicane ngilalela phela.
Angabazi, ngizwe egazini ukuthi khona into eyenzakalayo. Imina ekufanele ngiyisole. Imina ekufanele ngiyisole ngale. Aya kuyona inqaza yakho konke. Imina. Ngikukhuzile isikhathi ungibiza ngaphandle. Ngishilo ngathi ungangibizi ngaphandle. Kodwa lesi sinyama sophela nini kulomntwana? Bhuti. Angikwazanga ngisho ukucontrol umfazi wami mina. Ngehlule ngisho nazi ingane zami. Ngehlulekile mina. Hayi ngihlulekile. Ngisho umthembiso wendodakazi yami ufele wabhutsha. Indoda eyizeleze mina. Ngiyizeleze mina. Muphi umsebenzi wami? Ngiyindoda eyizeleze mina. Angisiqhenyi ngobumina. Surya. Kubi. Kwenzeke kanjani? Angisaboni kahle. Kodwa phela bekufanele umtshele umama womfana ukuthi unina wabaleka. Ikuphi okuzoshintsha ngokufihla izinto? Teshu. Ucabanga ukuthi ngempela bengeke ngize ngibatshele lokho. Yazi mina ubaba ngangimtshelile ngalento. Ngangimcelile ukuthi abachazele yonke into. Ngathi akabalethela ekhaya ukuthi bayavuma. Ngempela ngathi akabatshele. Bhuti. Ngiyazi mina ukuthi ubhuti wamasoza ngiqabela amanga. Sekusizani lokho? Ngenxa bathi umshado wakho. Ngiyazi akusile iphutha lakho mfowethu. Uthando nalo ngathi aselingabazi. Iphutha lika mama leli selifoniso nozakhe bakithi. Ushaye khona. Tata. Ungayifaka enhlizweni lento. Sizothola umndeni ongalungela udade wethu bhuti. Ungakhali bhuti. Masikubona ukhala. Ngesikwazi ukuzibamba ngempela. Umndeni wethu ubhekene nezinkinga ezinkulu. Futhi usazobhekana nezinye inkinga. Kumele siqine njengomndeni. Sizodinga amandla ukuthi sibhekane nalezi ingqinamba. Na kanjani kuleli khathi Sojabula. Nizongiseka nina ngithi. Ozan, nizongiseka nina ngithi. Bake. Ozan. Asambeni siyodla. Ozan, sukumani. Dlana. Teshu. Ngicela unganqabi. Baba qaphela. Qaphela, hlala phansi. Yeke mina. Waza hlala phansi. Yeke mina. Kuyoba yini inhlezi nanqandana nobaba njengami mina. Yekeni. Kuyoba yini ngempela mina. Ngahlezi ngabhekana namaphutha lomfazi hayi. Baba, ngisenkingeni eyisimanga mina. Kuyinkathi ngengifise ngisho ukufa. Baba, kodwa
Kodwa mengicabanga uyolala icebo lethu ngivele ngicabange ngani mina. Surya. Uyazi kodwa ngisengingene isimanga mina. Umuntu onamabhadi, Uke umbone umuntu onebhadi. Umuntu ofanele ukufa njengami. Ongeke aphila phakathi kwabantu. Ofanele ukufa nje. Baba, ngicela ungabisakhuluma ngakufa. Futhi nginikeze utshwala lokho. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.